ngusipho ngwangonyama enkandla. Ngidabuka esigodini sakabiyela eMangidini. Usisi wami uThembi ogane kwaNtuli kuzoba uNcanyana ogane kwaNongoma eMabheleni. So nginabakoti ababili, umamkhulu Mashaka, umamncane uMablozi Silindile igama lakhe, kuzoba uMashane uNhlanhla Shaka. So nafike la kwaMai Mai ayingafike ngahlala ngazinza ngadayisa nganazi imbadada. Ngadayisa nganazi imbadada, hawu ngibizwa ngombadada, bonke amarenke ngibiza ngombadada manje. Oh lokho kwakungicasula kodwa ngagcina ngase ngithi hayi akuvele ngomukele ngoba cha ngathi kuyisiphiwo sami. Ngizalelwe endaweni yasemsini ekhaya kwamaJozi School. Ngomjengiseni. Umuntu nje okhule kahle. Ngikhuliswa uma eyedwa engikhisela khona la kwaMai Mai kodwa thina sihlala ekhaya. Ngisuke ekhaya ngibona ukuthi uma usiyahluleka bese ekhulile. Bengingasasebenzi kahle nami senginabantwana. Kube kufanele ngibakhulise ngiyedwa. Ngadecide ukuthi uma ngiqeda isikole, noma ngingasho isikole straight, ngenza umatric ngo-98. Ngadecide ukubuya la ngizozama amadoda ukuthi ngikhulise abantwana. Noma ngingafikela khona la kwaMai Mai, noma ngingasebenzanga khona la, ngingasebenza kwenye ikhampani ngishigama la Freeways for 10 years. Ngabona ukuthi sizovalwa, ngafunda-ke ukwenza umsebenzi wezandla ubona ngabuya-ke uma esihamba yena siyohlala ekhaya sikhulile. Cha, ngizoqala ngiyichaze. Mina nguSibusiso wakashana senqhamuka eKranskop. Indawo ekuthiwa kusemahlombe. Ngisho nale ezansi eKZN. Cha. Ngizokhuluma nje ngokuphila kwami. Ngisebenza umsebenzi wezandla. Njengoba ngisebenza umsebenzi wezandla, njengoba ngibona nje ngidayisa induku, amahawu, imvunulo. Kodwa kuse into ibeclear nje bokubuza. Ngizochaza nje ngiqala ngenduku ukuthi ngize ngenze induku. Waqalaphi kanjani? Lo msebenzi kwakubaba. Baba wesikhulisa ngawe wenza sikhula. Sisafunda isikole. Igama lami nguphumelele Mswane. Ngiqhamuka eMnambithi. Endaweni yaseMadaza. Ngasuka ekhaya ngizofuna umsebenzi. Kwafika ukuthi umsebenzi angangawuthola. Amathuba semancane oqashwa kwamlungu. Nami kodwa inhliziyo yami yayize imagange ngokuthi ngizofike ngithola umsebenzi ngiqashwe umlungu umsebenzi. Kodwa ke akwenzeka. Kusukeni kwami erenkeni sengibona isimo sokuthi angisakhona ukusebenza khona. Ngabe sengizama ukuthi ngithathe yona le mali yade ngisebenza erenkeni ngathenga ubuhlalo. Ngase-ke ngiya kubantu abazokwazi ukungifundisa. Bangifundisa. Yaqala kanjalo ibhizinisi. Imali ibinganginelisi kahle. Ngaqhathanisa oba ngiqale ngisasebenza ngiwenza lo msebenzi. Ngathi mangiqhathanisa imali engiyivukela every day. Ngabona ukuthi kuyisebenza kungcono kakhulu. Ukunginika nje lokho ngiyakhona ukuplana ukuthi ngizobeka imali engaka ngenza imali nje. Ngibone kungcono kakhulu kuyisebenza.
Hey ngana ukuthi ukuhlala phansi ngabheka ukuthi yazi ngumuntu kahle kahle onesikhwele. Uyabona? Ngayibuka lento kaMlungu mina ngale ngasebenza ngomlungu ngayibuka lento kaMlungu ukuthi yazi mangifuna ukuyobona izingane zami ekhaya. Hayi khona ngiyobona nomakoti wami hey ngibanjezela umlungu ngathi no. Ngcono ngizisebenze mina ngoba ngihamba ngesikhathi engisifunayo. Kwamnandi ke lapho ngithe mangisebenza mina cha ngathola nokushada. Yabona ngoba ngibona ngimfakile. Ngashada noMashanga. Umuntu uMaplosa akashadile. Kodwa nakhona nje kade ngisawolobola ngeviki leli edlule ngesonto. Ngayolobola naye ngifuna ukushada naye. Ngawo lo msebenzi enobonayo. Angibambe inkunzi angenzi lutho ngiya lo msebenzi wami. La kwa Mai Mai ngafika ngo-96. Inhlalo yala kwa Mai Mai sihleli. Siyasebenza umsebenzi wethu wezandla. Afika ama-customer azothenga. Uneliswe lokho okutholile ngalelo langa. Ujabule. Kusho ukuthi kwa Mai Mai bese ngakujabulela ukuthi ingathi uMai Mai ungaya ukhula ngezinga. Uma ungazowenza lo msebenzi kufanele ikhaya lidliwe ngoba umuzi ekhaya wakhiwe yiwo sikaniwe sinabafazi njengamanje kodwa yiwo lo msebenzi inkomo sithenga ngalo msebenzi abantu abaningi bebebuke bawudeleleke lo msebenzi kanti lo msebenzi wona siphila ngawo athi umuntu uyenza induku egcineni umuntu emesefika kodwa futhi umbona seyithenga ngoba induku leli usiko uma uyindoda kufanele induku ube nayo uba induku ubobhoko ube hlangu ubese uba umsila ofakwe ehawini. Uma uyindoda kuyafuneka ngoba noma usuthi uhambile emhlabeni ziyafuneka ngoba kufanele ukuthi indoda yenze ihlangu. Uzokwenzela kanjani ihlangu ukade ungenazi induku? Kumele ukuthi ube nazo. Noma futhi kuthiwa wena baba uhambile umhla ubekwa laphana endlini yakho. Uma indodana yakho iyona ifeyiphatha ubhoko iyona induku izoma ngaphezulu. So ke ubalekile umsebenzi ingakho sabona ukuthi hayi aqhubeke nawo ngoba usiko uyimvelaphi. Hey imvunulo ngiqale kancane ngiqale ngokwenza imbleselo. Hayi cha imbleselo yathengwa too much. Hayi ngasuka ngathenga amahawu ngathenga la umsebenzi lo wezandla ke lo wemvunulo kanjena hayi ngawufunda. Kuba nomunye ubaba oswashona wasemnambithi. Uyena wangifundisa lo msebenzi ngathenga ikhumba wangifundisa lo msebenzi akamadonsela. Hayi kwayikani ke nami ngibone emehlweni impela kanti ngangithola imali yokuphilisa izingane zami nomakoti wami kodwa ngingayi indawo. Sisuka ey'meni ey'ngekho zinhle ke kakhulukazi kubantu abenza amabhizinisi. I-COVID bese siphila ngey'mfonyo sifake iy'mfonyo. Kuye kwakhona isikhathi lapho okuthiwa nje yonke into iyavalwa. Ngicabanga ukuthi njengomuntu onebhizinisi udlulile kuleso simo. Kodwa njengamanje ngiyakubona futhi usekhona. Uwaze kanjani ukuthi udlule kulesi simo? Kumanje uphusha kanjani? Esimeni se-COVID ayisihlumezeke kakhulu. Ngoba i-customer vele ngasangeni uzothi kuvalwe nje abantu ey'gadini. Kuthiwa bengezi. Umongameli masekhulumile kukhulumile umongameli kufanele landele ngendlela okuyiyona. Into ekuyisize ukuthi-ke uma usebenza kufanele ulengise intuthane. Intuthane ithi isebenza ibeke ikudle kokudlayo ibeke. Bese kuthi ngenkathi ingasavumelekile ukuthi iphume iyohweba ukudla. Ngasekho into engenayo. Isizodla ke lokho khona kade kubeka. Kancane sizisimo sibuyele kulesi kade siyisona. Impela besizwe lokho nathi ngoba bengangeni lutho nathi siye ngisho ku-stock ngoba akekho umuntu ozomstockela yona ngoba akekho umuntu ozothenga lento.
Ihlalile-ke impela into zethu sizoyeka ukuthi ayiboleki into lehlezi. Lehlezi silinde kwazi umongameli wavula kwayikhathi iqala ukuthenga sevula imicimbi. Ngoba phela makuvula imicimbi yamlela izinto zethu ihamba makuvula imicimbi emakhaya. Sikhona ukwenza imicimbi senzele abadala sibakhumbule lezinto ezinhle babezenza sibenzele ngendlela okuyiyo. Ngathini i-COVID mina ingifice nginamabhizinisi awuthula endlini. Ngapha ngemuva ngenza i-laundry. Ngadecide ukuthi ngenza i-laundry ngenzela ubusika nje badinga ukuthi ebusika asikhona ukusebenza. So i-laundry ngisize kwi-COVID. O-taxi driver amaphoyisa ayawasha la. Yiwa ngisize kakhulu nje ngisavayo ukuthi uyakhumbula ukuthi amaphoyisa bengavalile. O-taxi driver bebehamba abanye bebebuya ke bezongisiza lapho ngithola ukuthi ngihle. Noma nje kade kumile beyimile izinto kodwa nje i-laundry ngisize kakhulu. Oh, kahle usomabhizinisi nje business. Hayi business. Into yakho. Business nje into yami. Ngisho kanjalo into yami. Nokuthi business ifuna ukuthi uyimisele. Ulithande lona kuqala. Uthande icustomer. Uma ungakwenza ngalokho ayi uzofail. Kufanele ukuthanda ama-customer akho kuqala, uthande ibusiness lakho lizophumelela. Kube nzima impela. I-COVID ifika impela wabona ukuthi cha yafika futhi hayi. Kodwa phezu ama-customer esengasekho sekuthulekile nje ezweni. Into nje ade sixoxa bese kuxoxa nje nge-COVID kuphela. Hayi. Angiphelanga amandla. Ngiqhubeke ngisebenza. Ngaqhubeka ekutheni imali enginayo njengoba sekungasathengwa lutho ukuthi ngiyibambisise ngezandla zombili idliwe ngendlela. Leso simo leso ngedlule ngokuthi imali bengiyibeka. Bengesuye umuntu oxhaphaza imali, mina ngisongumuntu oxhaphaza imali. Manje ngikho ukuthi ngempela ngize ngifikela eganweni kungoba ngangaxhaphaza imali. Imali bengiyibeka ngize ngilobole ngize ngishaya. Namanje futhi ngisayibeka imali. Ukuthi mangabe ukuthi kunentombi engiyibonayo ngikwazi ukuthi no ngivele ngisuke ngihambe ngiyikhokhela. Hayi le ndaba yomahlalisana ngisebenza ngomahlalisana emini. Ngazi ukuthi kuyalokolokola kithi. Kakhulu nje engiyibone kakhulu ngesikhathi se-COVID asibalwanga thina. Kusho nje ibhizinisi lethu ngilibone lingemqoka mhlawumbe government akasinakanga ngoba angazi ukuthi ngachaza ngithini asinakekanga ngesikhathi se-COVID. Baxhaswa abantu asangaxhaswa. Sasalela lapho. Kube nje kanjalo. Mina usizo engalidinga kakhulu olweyikhumba. Ikhumba let's say leze inkomo leyishukiwe. Hayi leze engashukiwe. Hayi lolo sizo nje ngifunayo. Awulukho lo. Ibe ngcono. Ngoba mhlambe mangafika ama-tourist engicabanga ukuthi engayenza indawo ethinakeke. Ingaba clean ngaleyo ndlela. Kwazi ukuthi ama-tourist ayangena lapha nalapha asithengela nathi. Iy'ngqinamba zikhona. Khona njengoba sabantu bebhizinisi. Iy'ngqinamba ezokuthi sifuna ukuthi uMai Mai ngathi ungahlanzeka. Into yokuqala inhlanzeko, uhlanzeke. Uthi uma ungena nawe ubone ukuthi ungena endaweni yebhizinisi ijabulise ngenxa ukuthi ihlanzekile. Ngoba into yokuqala nje ebalulekile inhlanzeko. Inhlanzeko ebalulekile. Impela besingajabula uma abantu abaphethe bekungenzeka ukuthi libe phezulu izimo lokuqapha inhlanzeko. La empini mangikhuluma ngoMai Mai into ehluphayo intuthuko iphansi and indawo esikuyona
indawo edumile yokusebenza. Manje makufika abelungu befika bezobuka umsebenzi wethu uthola ukuthi sebenyathela mhlawumbe khona namanzi lapha emadrenini akaphuma amanzi. Lokho esibukhona singakuthandi kwaMai Mai. Singakujabulela ukuthi yabona mhlawumbe uJPC okanye uhulumeni mebe ngangenelela nje beyilungisa indawo yaMai Mai ibe sesimeni sithola izinto ngendlela yakho. Uthi njengamanje ke zonke izinto sezenziwa angazi ukuthi ngingathini ngemshini isikhathi esiningi. Njengoba ngisho ukuthi uxhaso singakujabulela kakhulu ngoba ngathi ngixhaso umsebenzi wami uzothuthuka uye phambili. Kodwa futhi ngaxhasekile kukhona engizohluleka ukwenza ngoba amandla anginawo mancane ngoba uthothe ngosuku ulindile kuzovela abantu mhlawumbe abathatha abathengile ngababala abantu abangathenganga. Manje ke leyo nto ihluphe kakhulu. Yini intuthuko okuyiyona ukuthi manganagesi kesihambile kusho umuntu oyi-tourist akasangeni ngoba manje asezoyibona izinto lapha phakathi ukuthi kanjani. Izinto enjengalezi esifisa ukuthi zingalungiseka la Mai Mai mhlawumbe sithola uxhaso silungiseke. Even nesakhiwo sethu asekho emgangathweni sesisidala. Kwakusebenza omkhulu, kwasebenza obaba, nathi sokusebenza thina kodwa kulungiseke lutho. Siyakhuluma sicele kwa-JPC bengasilungiseli basithembise nje kuphela bethinte lo mathashaphu nje kuphela. Manje lezo zasiphula imoto ilokho impela engakubalula ukuthi kusiphatha kabuhlungu. Engingakuthanda ukungidlulisa siwumphakathi nje sisonke nje nala ngaphakathi kwaMai Mai siba sisonke ukuthi sengathi singaba nozwana nokubambisana. Izinto ezifana nalezo ke engikhuluma ngazo njengamanje ziqhamuka ekujuleni kwenhliziyo yakho ekutheni inhliziyo yakho ube nothando lokwazi ukumukela umuntu nomunye nomunye ungacwasi umuntu umukela abantu bonke. Uyokwazi ukuthi siyokwazi ukuthi sihlangane sibe imbumbe ngoba masihlangane siyimbumbe siyothuthuka siye phambili kuyothuthuka kuze kuthuthuke ngisho inzalo yethu esizele. Yabona inzalo yethu iyokwazi ukuthi abazali bethu babe hamba kule ndlela nathi fanele sihambe kule ndlela ukuze sithole impumelelo. Siyophumelela ngokubambana singabantu bakwaMai Mai. Ngiyithi mina indlela ibuzwa kwabaphambili. Uyabona mhlambe mina mangenza into enhle umuntu ezobuza kimi ukuthi wena uzufike lapho wenza kanjani. Uyabo sizokhula kanjalo. Noseduze kwami ezizobuza ukuthi wena uzufike lapho wenza kanjani. Emntwini osemncane abaningi abafundile njengami ngisho ngifundile ngoba nakhula endlini. Izandla lezi sayiphiwe uNkulunkulu asisebenzisa. Ubuvila abufuneki. Okokuqala lokho ngoba uzosola umuntu uthi uloyiwe kanti uyalala. Uyabo mina ngiyavuka ekseni ngiyasebenza ngiyazazi ngiyasebenza. Akukho nje okunye okudlula lokho. Ukuvuka ekseni usebenze uthanda ama-customer uwazi ukuthi mawusebenza usebenzela ini ngoba kuzokushaya futhi lokho uzosebenza ibhizinisi lakho uthola ukuthi usebenza right kodwa uwazi imali fanele uyibeke kanjani. Yabo akuzobonakala kusasa ukuthi lo muntu lo uyasebenza uzofana nomuntu ongasebenzi. Ukubeka imali ukukhuthala nje phela ibhizinisi kufunakalayo. Cha ukhuthaza abafowethu lo msebenzi wethu awukhethi ukuthi umuntu wesifazane uyini. Ngibeke qonde nje emsebenzini wezandla kumele ukuthi usondele uma uyintsha khona uzofunda nawe khona uzokwazi ukuthi uphilise umndeni wakho ngendlela okuyiyona. Akuyona into enzima ngaleyo ndlela. Uma usondele kumina engikwenzayo uzofunda ngendlela okuyiyona.
Ngiyacela ukuthi impela abafowethu bengahambeli kude. Basondela ubuzo umuntu ukuthi kanjani. Sakha nemgomo ilula nawo senza nekhumba sibekelana. Ubona okay inaleti iphaba kanjani. Ubona ngithi awuhlaba ubona. Uhlabe nawe ubona ukuthi okay umhlaba kanje kuze into iyalunga izeka kanje. Oh usuqedile umgomo. Okay usuyenduni kwenziwa nje bathi ngayichaza ukuthi abafowethu abangahambeli kude abayeke ngathini angengathandi igama lokucwasa abayikugxeka. Bayikugxeka abasondele ababona ukuthi imali ngoba umuntu ufika kugxeka kodwa ukuthi makufika ikhathi zoDisemba lento isiyadingakala la kuthiwa uyomuntu isudadwa boshadisa udadwa uye futhi ojike angene sezoyithenga lento kungani engavuza ubuhlungu bokukhipha le mali ukuthi nami ake beyikhiphe izikini khona ngizokwenza nami into eyaphambili ngoba njengoba ngikho namhlanje sasa ngisekho ngizobe sengifile nami ngikathi sengifile ubani ozobe senza lo msebenzi uma ukuthi ayikho intsha eqhubeka yenzayo. Kumele umsebenzi uwenze kungaba isinkwa sethu sisigodlayo awusabalale khona kuzoba uyiculture yethu ingazophela thina bantu abamnyama. Ngeke kodwa ngawubuzi nje lo. Niphilisana kanjani ngoba bakhona abanye abazenzayo nje. Niyagadlana nenzana kanjani ngoba phela akona wedwa mahouse emaboni lapho induka kona wedwa niphilisana kanjani? Hayi kulula. Yabona maniphila endaweni yabona Mai Mai. Abaningi babethi hostel ade hostel imarket le yakwa JPC imarket. Uma nindawonye fanele niyithathe ukuthi seningabafuyi. Yonke into eniyenzayo niyixoxe ngoba ngenze example nje noma kuthiwa ngikhuphula iprice sihlala phansi senze meeting ukuthi okheleke siyikhuphule ngo10 rand khona lesishako ikhuphuka kade mophuma le ndlela number 62 uya e61 uzofica le price kuseyiyona ukuthi siphilisana kanjani thina sowosomabhizinisi Abenza into efanayo. Ngake ngithi mina esayidini lami njengoba ngila kulo line into engenayo la endlini ngathi nje umakhelwane wami umakhelwane longali abanye abalanga emuva into mina engingenayo usufikile wena umthengi uzothenga ngiyaphuma mina ngikwazi ukuyithatha umakhelwane wami ngimgqokise lo muntu yabo siyanikezelana sisebenza kamnandi kabi mkhwenyana siyanikezelana ngomsebenzi anginakho ngizokuthatha ngomakhelwane akanakho uzokuthatha kimi aqhokise umuntu ahamba kodwa nje okusalayo lo muntu ufanele aphuma iphethe lento Ulanga Mai Mai ngane kwethu sihlalisene kamnandi. Sihlalisene kamnandi asinazi inkinga lezi ukuthi umunye umuntu uyambheka nani ngoba ngathi nje isikhathi esiningi sikholela ukuthi uNkulunkulu yena osebenzayo. Uma ngabe wenza umsebenzi awuwazi ukuthi uzothenga ngubani. So nje sayinika lokho ukuthi hayi no into esinayo okay right ubona icustomer selfie okay right sizothenga kumnandi wonke umuntu akanayo inkinga nawo. Sasebenzisana. Njengokuthi e-shop yakho bekuzobe nakho konke. Angeke. So mangingenakho kufanele ngithathe komunye. Naye mengenakho ezothatha kimi. Sisebenzisana nje kanjalo.